Siyachenga siyashisa emsawawa. Yebo. Right, isikhathi zonyaka. Ngisebhizi nga-something la phakathi. Ngoba igama lakho? Igama lami uThando. Ha. Manje usengani la? Ngihamba ngizuma unkosana. Ngizwe bathi uhlala la or yini. Angazi ukuthi kuwe noma uhlala la. Nkosana. Hayi, Nkosana mina ngimazi. Kodwa abantu bathi uhlala la nami. Hayi. Maybe baphazamile somewhere because Nkosana ngimazi. Njengoba ungamazi ubhuti wami, ungakhona ukungihlalisa endaweni yakho just nje for a few days ukuthi ngikhone ukumthola. Nokuhlalisa. Ngiyazicelela nje ngokwami. Ha, masicelela ayi ngakuhlalisa nje. Ngingajabula. Nangena sikhulume ke manje. Noma ngiyakwazi. Nami ngibona ngathi uyakwazi. Hayi, sondela la. Awusuthokozile nawe. Nguye ngithokozile asiyona uMpande. Ya, yimi uMpande. Sakabani isibongo sakho? Sakasikhosana wena sakosaba. Siyasikhosana nami. Awuzuma unkosana nawe. Ngihamba ngizumana naye njengoba ungibona la ngizumana naye nkosana. Siyafana nami ngizuma yena nje. Naye wena uhlalaphi njengoba ula. Nami ngizibheshe lapha kwaSoka. Eish. Nami angekhona ukuyongihlalisa nyana lapha na. Asabi sokhuluma noSoka mhlambe naye angavuma ukuhlalisa. Okay. Mara wena ngathi ungekhaya wena. Asihlobani nami nana. Nami ngicabanga njalo angazi. Okay. Sambe ke sizothi sokuthi. Buddha.